ishabalele amaphupho wami anyamalele ngabe yini indaba. Okay. Uma ngingi kusasa lami inyembezi zigcwale emehlweni, olwasizi lwasekhaya vele ngifikelwa amashoni. Naye ubaba uhlala ekhaya sekwaphela nomsebenzi, sekwaphela nokujabula, inyembezi zigcwale emehlweni. Yazi mina esami isifiso ubika ukufunda ngakho ekhaya, ngajabula uma nobaba nami ngibenze babe proud. Bekukuningi bendikufisa kodwa ithemba alisekho, kanti mdali washonaphi sengikhalele yami ifuture. Sengihlezi nginemibuzo engenazo impendulo, abathakathi balwa nathi uma sivuthisa bayaphula, abanye bavala iminyango uma njalo sama ukuvula. Mdali thatha abantu bakho ngoba lo mhlaba uyabhubha, kuwe ngiguqa ngamadolo, cela undiphe elinye ithuba, khono lami hamba nami, zungangishiye bumnyameni noma kunzima kanjani, soze sifike ekukhanyeni noma kusinda kwehlela sizovuna.